mhlambe kwakhona nje ukuthi athando kuyinkinga mhlambe mayithanda uthanda insuku ezintathu ezwe ukuthi chifi kuye ziningi izinto nakhona kubantu besifazane amantombazane ziningi izinto ezikuhlaselayo ezenza ukuthi uthothi kwawona umsebenzi lento ethandwa kakhulu njengoba kade sikhuluma ukuthi ezintweni ezisuke ziyimpumelelo ezizoba impumelelo kuwe umhlomuhle umhlonyane uyakwazi ukuyivala uma ukhaleleka phezulu kwakho mne wethu asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa zimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu zihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isizwe kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba odlungwane lombelebele ulwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wako fuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizala uthumbu la tshatatsha utshatshatshe ezala upheshe upheshe ezala umaguyane umaguyane ezala uvaphi uvaphi ezala uNokhojo angihambi ngedwa namhlanje newethu angikubingelele ngikwamukele kwi channel ethe enkulu impunga yesintu TV sibonge mne wethu sibonge kofuze sibonge nokuthi sibe khona la esigodlweni esikhulu sasemPhelandaba kunjalo siphinde sibingelele ababukeli be channel enkulukazi emhlabeni elandelwa abantu abaningi kakhulu impunga yesintu TV sibonge baba fuze newethu ngaphambi kuba sihlabele phambili singene kulo daba engifisa ukuthi ngizolitshela umbukelo wempunga yesintu TV bese ngibe nobufakazi obuseduze kwami umne wethu ubani wakwabani edabuka kuphi sibonge fuze ngokwegazi ngokwesende njengoba kade uyichaza mne wethu umaphumulo kodwa ke isisekelo sami komalume la ngingwakhona nala kufanele ngisebekeleke khona ikwamjoka omthunga bayini ongobende mne wethu la sikhulele khona sikhulele kwela kwaZulu isigodi sakwabiyela lapha empangeni embangweni sibonge kuleyo ndawo sibonge baba kuyasho ukuthi cha sila impela kupheleliswe khona isinto masikhulela khona ke safunda amabanga aphansi esikole mne wethu safisa nje bahlale sifisa ukuthi uma uqeda isikole uzokhula wenzeni ngaphinde futhi ngaqhubekela phambili ngenza ngizothi ibanga lase high school ngizosho kanjalo ngizosho kanjalo mne wethu saseke siyaqeda khona isikole kwase kuba ke nesimo sempilo esingiphoqayo ukuthi ngisukelele kwela kwaZulu bese ngibuyela la emampondweni kwela sembumbulu la khona isibekelo kusami la khona inkaba yami komalume lami la ngisho khona ukuthi isemajokeni omthunga bayeni ongobende njengamanje ke mne wethu cha angayishile ulisengimaphi manje njengoba ke manje sengila nje basilana nje eMphelandaba ngisuka kwela sentabazwe ila engikhona njengamanje entabazwe entabazwe indawo engihlonipha kakhulu entabazwe ngoba kukhona indaba ezinkulu engazinikezwa okhokho bami bathi mfana awukuhambe kule ndlela manje na lezo ndaba zasuka le entabazwe kodwa ke angikho lapho kodwa indawo sentabazwe ngiyihlonipha kakhulu baba ngiyihlonipha kakhulu mne wethu baba mne wethu namhlanje ngifisa ukuthi sikhulume la mne wethu ngomhlomuhle uma ngiloba incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile ngaveza okokuthi umuntu wesilisa okanye ingane yomfana iyenzelwa umsebenzi wokukhuliswa futhi ofana ncamashi nomhlonyana njengoba kusuke kwenzela intombazana futhi
abantu abaningi ke mne wethu abanalo lolu lwazi. Abantu abaningi bashayekile kanti kukhaleleka ukuthi abenzelwe isiko lokukhuliswa esathi thina masiloba amakhehle sitshela athi asiliqambe sithi umhlomuhle olufana ncamashini umhlonyana. Manje na ke namhlanje nakuhle ngoba ngiphethe wena mne wethu isiko elifana nalelo lakhaleleka kuwe lenziwa futhi ba ungathini mne wethu kumuntu namuhla wesilisa onesiko elifana nalelo kodwa manje uyanqaphaza ukuthi alenze ngoba abantu abaningi bazoba nezinkulumo ukuthi hayi leyo nto yenzelwa umuntu wesifazane futhi ungathini wena mashimane emntwini ofana naleyo ekufanele ukuthi enzelwe into efana naleyo okanye iziphi izinto ezizimpawu ekufanele ukuthi umuntu abone ngazo ukuthi kukhaleleka lento kuyena njenganomuntu phela eke yakhaleleka kuye noseyenzile. Sibonga kakhulu kofuzi. Baba ngicela ukuqala ngiyibeke kanje le njengoba usho ukuthi yisiko leli ebaluleke kakhulu kuwona wonke umuntu. Kungaba intombazana engena esigabeni esithile okuwukuthi sekushintsha isimo emzimbeni wayo okuwukuthi sikhona isimo esishintsha ukuthi kube khona ekubonayo okwenzekayo okade kungenzeki isuke singena leso sigaba nensizwa ngokunjalo nayo singena esigabeni esithile sokukhula kunjalo. Manje ke ngifuna ukuthi umne wethu njengoba ubika udaba lokuthi ngingathini kumuntu onqaphazayo kodwa liyakhaleleka leli siko phezulu kwakhe njenga nami njengoba lakhaleleka salenza ukuthi ngingathini kumuntu onjalo. Ngingathi mne wethu okokuqala nje kunabantu esothi mne wethu masikhuluma lolu daba bese bethi hayi anthina siyaphila ezethi ingane ziyaphila zikwenza ngokuthi kunjalo. Into efuneka abantu beyazi emhlabeni wonke nje ukuthi asifani kunjalo. Khona abantu izinto kubona ezikhalelekayo kubona bese zimisa izinto ukuthi kube nezinto ezingenzeki kuye. Okusuke kuyinto izinto ezizifiso kuye kungaba abazali ikakhulukazi kusuke kuyizinto eziyimpumelelo nezomjabulisa kunjalo. Ngingathi ke kumuntu onjalo okhaleleka isiko kuyena lomhlomuhle kodwa balekelane nalo. Ngingathi kofanele asondele kakhulu kofuze kakhulu athola umhlahlandlela kahle ukuthi ikuphi la lengamvimba khona ekuthenini engakwazi ukuqhubekela phambili nempilo njenge ngokuthi nje mne wethu leli siko malikhaleleka phezulu kwakhe njengoba ngishilo ngithi abantu abafani khona umuntu ethu mayizalwa noma esesiswini sikanina embathwe umuntu owembathiwe kakhulukazi uyathi mase efika emhlabeni bese kukhaleleka yonke into ukuthi yonke into yakhe ayenzayo ibikwe ethongeni ihambe ngesigaba bese izinto zakhe ziyaqonda. Ingakho ngithi masikhuluma lolu daba mne wethu khona uzothi hayi mina ezami ingane zenzeka izinto mina ngakhula kwenzeka ngalokho. Niyavimba ke kakhulu mne wethu ngiyaxolisa ukungena emlonyeni. Umthami namne wethu ngithi ngifuna ukufakazela wena ukuthi abantu abaningi bake babuke izinto ngokwemali kuthi ngoba ke ingane zami ziyasebenza kodwa uthola ukuthi zizalele ekhaya uthola ukuthi umhlonyana zenzelwe athi hayi kodwa mina zami zifundile ziyasebenza kahle kodwa zizele uma zingazele umntombi akusekho. Manje ke uyabona lo yebo yena ubuka lokhu okuvuna yena ngoba phela kuyisifo phakathi kwekhaya ukuthi intombi izovele ziphuke nje ngisho zingane imali engakanani mne wethu uma kuukuthi nje zonakela umntombi bazo lapho nje yonakele ngeke uzusho ukuthi uguge ethongeni abusekho sekuwumuntu nje ophethe izinto zala emhlabeni kodwa ngokwethongo akasaphethe lutho ngokwethongo yilo nto esikhuluma ngayo mne wethu. Manje ke ngifuna ukuthinta le ndaba mne wethu oyithintayo ukuthi iziphi izinto engazi inkomba futhi iziphi izinto ezingenza ukuthi umuntu abone ukuthi umhlonyane khona la umvalele khona ikakhulukazi kubantu ejwayele ukukhaleleka kubona lezi zinto. Uma
uma ungenziwe umhlonyane entombazaneni noma umhlomuhle ensizweni izinto zakho ezothando zingeke ngelunge kunjalo laba bobabili bengabethola abantwana nomsebenzi ke noma ngabe yipi into umnewethu ezoba ijabulo noma ibe inqubekela phambili kuyena izongenzeki ngoba abanikazi bakhe ababekhona ngesikhathi eselihlule okanye esesokhalweni likayise ababekhona bemgadile beneyivumelwano okhalweni kanina beneyivumelwano ngayo ukuthi lo mntwana njengoba simhlenga ezefika emhlabeni yini thina esiyifunayo ngaye bazobeke bengatsheliwe ukuthi lo mntwana ke manje ngoba basuke bemhlomisa uma bembika ukuthi sengene esigabeni esithile ikakhulukazi owentombazana basuke bemhlomisa ukuthi engabe umntwana ozovela avume noma yini basuke bemhlomisa ke bebika abantu abadala emnewethu abanikazi bakhe ukuthi lo mntwana ke usengene esigabeni esithile siyacela ninazalukwazi enanimembethe ngesikhathi eselihlule esizwe sikama wakhe bese nimgada silindele okuhle kuye siyafisa nokuthi mase efike esigabeni esithile bese siyamemulisa ukukhululeka kakhulu ngendaba enjalo yokumulisa ukuthi kusuke kwenziwani la kwimpunga yesintu TV bayazi abaningi bese beyabika ukuthi sifisa ukuthi azafike esigabeni sokuthi emule simbonge bese niletha kumkhwenyana oqondile kusuke kwenziwa lokho ukukhuliswa komntwana ukuthi abikwe emathungeni usengene esigabeni esithile njengoba esengena kulesi sigaba esithile uzohlaselwa izimo eziningi ezithile ezingagcina zimholela ekuthenini singakwazi ukufika lesi sigaba sokuthi simbonge njengoba nje otsotsi bengaka otsotsi mnewethu abasuke befuna ukuzotsotsa inkomo kanina wayo ingane kunjalo mnewethu ngoba kukhona abantu ababesilisa abangafundisekile emashimani mkhulu owazi ukuthi wena mnewethu uma nje thandana nentombi kufuneka athathe umntombi bayo mnewethu ungafundiseki lokho ungafundiseki mnewethu ungahleleki futhi lokho uma uyinsizwa awukwazi ukuthi wena mawuthandana nomuntu wesifazane into ehamba phambili kuwena ukuthi thatha umntombi bakhe kuyenzeka ke futhi uthola ukuthi ingane yentombazane mayingenzelanga umhlonyana kube ukuthi umfana vele mayibona nje ucabanga ukuyicekela phansi njengoba sisho nje mnethu sikhuluma ngawo umhlomuhle ukuthi labo bantu abanjalo abahlaselwa lezo zimo ingoba vele khona isiko kuye lingenziwe wabikwa kahle ukuthi lo mfana ungena esigabeni esithile sekuzokwenzeka ukuthi kuyena manje mayibona intombazane naye imbona banalo umoya wokuthi khona izinto ezingenziwe kubo babikwe ethongweni ukuze bekwazi ukuyibamba ezintweni eziyigugu manje kodwa ezobalimaza kusasa Mashimane ngiyathanda impela ukuthi sike sikhohle kancane ke umuntu wesifazane singene nje kuyona insizwa ngoba ubona izinto eziningi Mashimane abantu besilisa bezenza uthola ukuthi zinongahleleki phakathi iyona leyo nto ukuthi isigaba asiqoshwanga ngegazi ethongweni ngoba umuntu nomuntu mefinyelela esigabeni esithile leso sigaba sike siqoshwe ngokuthi kuchitheka igazi kuphuma umphefumulo wembuzi uhamba uye kwelamathongo uyokuloba lokho bese inyongo iphenduka ufakazi kona konke sibonga kofuze kunjalo fuze uma ungenzekanga lokho abanikazi bomntwana baye besethi lo mntwana lo simaze selihlule samsibekele zalo usengene esigabeni esithile asitshelwa lutho ngaye bese beyaflasha bethi soke sibone bese uza kuthiwa khona umuntu ekuthiwa uyisoka kube mnandi lokho ukuthi umuntu uyisoka uthola ukuthi uhambe ezalisa uyaziwa nje ukuthi uhambe ezalisa kanti kukufa ethongeni lokho akubona ukuphila ngoba ukuhamba uzalisa yonke indawo akuyona into enhle abantu abaningi umuntu ke aqhoshe Mashimane athi hayi mina nginengane ezu7 ziko mama behlukene abone sengathi wenza into efanele kanti wenza into engafanele uqhosha ngehlazo uqhosha ngehlazo mhlawumbe kube wenzelwa umhlomuhle wengeke azangene emanyaleni anjalo zonke lezi ngane ezisikhombisa ngabe nje wayithola entombini okwenzeka konke ngendlela yakhona esiwumakoti kahle ngokwasekhaya kwaqoshwe ethongweni angabe lembewu wayitshala entsimini yakubo
ensimini yakubo. Uyabona ukuthi ijule lento Mashimane. Ijule kakhulu mnewethu indaba yomhlomuhle ensizweni. Mhlambe Mashimane ngale kokuthi mhlambe sigeqa amagula mnewethu sibukele nedatha lombukeli. Wena mhlambe mawubatshela abantu abaningi Mashimane ukuthi cha khona isikele kanje ozolenzela. Mhlambe uxoxela besilisa. Mhlambe izinkulumo zathini izinkulumo kwabakhona ukuqonda ukuthi into efana naleni yenzeka ngoba ngiyakhumbula ungishayela mina mnewethu ngabe sengisho ngithi hayi leyo nto efana naleyo ngaphaphama mina kwakade ku2 ekseni ngibhala leyo nto efikile amakhehle engixoxela ngayo ngathi hayi batshele uma ukuthi abaqondi bathinte mina sobacacisela thina mhlawumbe inkulumo zaba njani nje Mashimane inkulumo kuwena abasho ukuthi hayi usumuntu osifazaneni manje na kwasha kwacima kwavuka ngicela silungise kaMashimane mnewethu. Oh mjoka kulungile mnewethu kulungile ungixolele la Baba yawungixolele yeah mnewethu ngiyabonga kakhulu umbuzo lo omkhulu kakhulu ngahlangabezana nenselele enkulu kwamina ngagcina sengiyibuza bekufanele ngibatshele abantu usunungabaza sekunongabaza kahle iyona inlendo ekhaleleka kumina kanti iyona iphelele kodwa nje ngahlangabezana nemibuzo eminingi kakhulu beyibuza beyiphendula ukuthi ngoba bazothi umhlonyane wenzela intombazane ekhuliswayo kodwa nje inselele ngabhekana nayo enkulu kakhulu eyafika amadlebeni ami ngiphathe engafika ngamadlebeni ami iningi kakhulu engafika ngamadlebeni ami ukuthi mhlawumbe uyasangana noma kwenzakalani kodwa nje umhlomuhle ensizweni engena esigabeni sokukhula kuwo wonke umuntu oyinsizwa ufanelekile ukuthi abikwe umfana mayengena esigabeni esithile ukuthi usengena esigabeni esithile ukhuza umhlola mnewethu njengoba kadusho ukhuza umhlola kodwa umhlolo omuhle lo okhuzayo ukuthi yebo kuhle ukuthi ungene esigabeni esithile kodwa lento eyenzekile njengoba engena kwesisigaba ayingabe siyenze kanjalo iphinda phindeke kodwa akabanjwe umfana azangena esigabeni sokuthi uthola amandla ukuthi ayomemeza emzini womuntu ufika umakoti ngendlela efanelekile ekhaya umhlomuhle ukhuza umhlola omuhle ukuthi kodwa lo mhlola awungenzeki njalo ngoba wena mnewethu into eyenzakalayo uzokhumbula ukuthi insizwa mayingena kulesigaba sokukhula iphupha lapha kukhona into ethile eyenzayo iphupha isalukwazi uyabona sobeka kanjalo kodwa futhi kuyisikole esuka ifakwe kusona lokho ukuthi mfana umuzi kayihlo uvuswa kanje yingakho kubalekile ukuthi umfana mesengenile kulesigaba ufika isikhathi sokuthi naye ngempela akhuliswe esekhuliswa ke manje ngokomqondo uyabona lo nto okuthi lento okuphupha uyenza mfana esekhuluma nenqele lapha ekwaluseni ukuthi lento kawuvela uyenze kodwa ke kufanele ukuthi uhlele ube nenkomo ozozithatha uhambe okhulekela emzini othile njengoba uchaza nje futhi injalo lento Mashimane injalo mnewethu ingakho phela mayengena kuleso sigaba uma kubona kuseko ukuthi ungena kuleso sigaba umfana kuyaye kube sekiwe emsamo bese kuyabika ukuthi umfana la ngene esigabeni esithile noma ke izinto mnewethu sezenziwa ngemikhuba ehlukahlukene kodwa ke imikhuba vele kusuke kuyinto esuke esikweni kufike kube khona isiko bese isiko lelabantu bese beba nemikhuba yabo abayinezelayo kuleli isiko kwesinye isikhathi kugcineke kubhama imikhuba ukuthi lento yenziwa kanje kodwa ke nje ngokwesiko lesintu yebo umfana mayengena kuleso sigaba leso uyabe sebikwa ke emathuntu ngela lesi sigaba lesi kube nesikhathi khona la khona ezoya khona entabeni kunjalo ebuye entabeni nontanga yabo kunjalo sebebuya sebezoza ekhaya benzeke ngoba ngisho ukuthi ke imikhuba ihlukene abantu abayenzayo kodwa khona isiko linye ukuthi umhlomuhle ensizweni bese kuzohlukana ke imikhuba ngamakhaya ukuthi la ekhaya ke senza kanje la ekhaya senza kanje kunjalo mnewethu ngoba nezigodi uyathola ukuthi nazo kunezinto othola ukuthi kuleso sigodi kwenziwa ngazo mangibhala lapha kwindlela yesintu khona la kushiwo khona ukuthi isintu sethu sifana nesihlahla sona sinamagatsha uyabona isintu yebo sona simile kodwa kunezinto othola ukuthi ziyimkhuba kodwa imkhuba emihle esithi masiyenza uthola ukuthi ayisona isinengiso emathongweni ethu kanjalo nakumkhulu womkhulu yebo umkhuba wala ekhaya omuhle owala ekhaya usukela khona esikweni kodwa bese senza ngendlela yala ekhaya kunjalo esuke kujuleni ke nokho ukuthi siyenzelani kanjani umkhuba wala ekhaya omuhle mhlawumbe mnewethu ke sesiphetha nje
Ngemuva kokuba mhlambe ke usulenzile lesiko ngiyacabanga vele ukuthi umehluko wakwazi ukuthi ubone ngoba wawusuthinte into abantu abadala bakade beyifuna. Uzokhumbula futhi ukuthi kwabakhona izinkulumo ezithile ebantwini abathile. Mhlambe wena wazizwa kanjani? Mnewethu sibonga kofuthi. Yeah. Mnewethu njengoba ngisho ukuthi inkulu kakhulu inselele engabhekana nayo uma ngitshela abantu ukuthi ekhaya sokwenza isiko elinje eliqondene nami. Into ke enye abafike beyibuka abantu ukuthi usungakanani. Njoba sisho ukuthi kunabantu izinto ezikhalelekayo kubona. Okuthi wena kunento engenzeki kuwena njenga nami nje ziningi izinto ebezingenzeki ebezingenzeki ngenxa yokuthi ikhaleleka lona leli siko. Manje ke usuke ekhalela ukuthi lezi zinto ezingenzeki ingoba kufanele udlule la. Kunjalo. Ngitheke mase ngikwenzile Mnewethu angifuni uqamba amanga wakhona umehluko kakhulu noma singeke sigxile kuona. Yebo. Kodwa nje kwashintsha kakhulu naloko kade kungenzeki sakubona ukuthi hayi sekuyenzeka manje zonke izinto seziyaqaqeka zonke izinto sibheke phambili. Esingamtshela nomuntu oyinsizwa onezinkinga ezahlukahlukene. Khona abantu abakhala ngokuthi umntwana akamtholi mhlambe Mnewethu. Uthothi mhlambe useganiwe. Mhlambe useganiwe. Mhlambe kwakhona nje ukuthi athando kuyinkinga. Mhlambe mayithande uthando insuku ezintathu. Ezwe ukuthi xifi kuye. Ziningi izinto. Nakhona kubantu besifazana amantombazane ziningi izinto ezikuhlaselayo ezenza ukuthi uthothi kwawona umsebenzi lento ethandwa kakhulu njoba kade sikhuluma ukuthi ezintweni ezisuke ziyimpumelelo ezizoba impumelelo kuwe umhlomuhle umhlonyane uyakwazi ukuyivala uma ukhaleleka phezulu kwakho Mnewethu. Ngitheke mase siwenzile umehluko wasuba khona omkhulu kakhulu kulezi zinto kade zingenzeki kimi ebezivalile zaqala zenzeka nesiphiwo esikhona sase siqala sase sivele obala ukuthi sikhona. Hayi Mnewethu asingageqa amagula ngoba asemuke. Bukele impunga yesintu TV wena onencwadi esihloko sithi amavahla abahlosile khona isihloko lapha nesabhala ngase sithi umhlomuhle la sasikhuluma khona sichaza ngokukhuliswa komuntu wesilisa ukuthi kukhona isiko eligcinelwa umuntu wesilisa uma esengene esigabeni sokukhula. Lelo siko ke sabe sesiliqamba sathi umhlomuhle Umnewethu lo okwesoko ongapha eduze kwami ungomunye waba abantu elakhaleleka isiko elifana nalelo waphinde futhi wagcinelwa lo. Hey kwakukuhle kwakudelile. Ngabona Mnewethu kwakukuhle kakhulu lapha. Okuhle kakhulu Mnewethu kwathi noma kuwumcimbi wensizwa kodwa into okazizazi ikhona njengokuba phela Mnewethu nakuba kuwumcimbi wentombi insizwa ziyaba khona. Yebo phela nazo suke zizoqalaza njengoba futhi kusuke kumcimbi wensizwa njengoba kwakumcimbi wensizwa nje nentombi zazi ikhona kuhle zibhinqile kukuhle isidelile omama bekhona bekikizela impela kukuhle egcekeni. Hayi asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngonobukelo umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami